Sisendaweni yaseMaqadini eNanda ku-Ward 3 egrawundini lakhona esigodini senkosi uMqoqi. Esijabulele kakhulu ukubambisana phakathi kwenkosi nokhansela wendawo namakhansela wonke-ke ala eNanda namaphethelo neNtuzuma koBester noMawoti. Ngijabule kakhulu indlela abantu ade bephume ngayo. Besilindele abantu ukuthi bazoba la ku-3000 kodwa uma ubuka nje itende ligcwale kwaze kwamiwa ngey'nyawo kwaba ngaphandle bafika ku-5000. Izulu linetha, lokho kumina kungijabulisile ngoba kukhombise ukuthi abantu bayathanda ukuzokhuluma ngentuthuko yabo. Okufike kwangihlaba umxhwele kakhulu i-contribution yabantu besho zonke izidingo abayifunayo baphinde futhi babonge la kufanele babonge khona. Bezoveza izinkinga esinazo ukuthi yini izidingo zethu esiyidingayo kuyena umeya. Eqinisweni noma sesiyivezile-ke izidingo zethu kuyena usamukele ngenkulu imfudumalo walizosenzela konke asithembise khona. Asizukubaphoxa-ke abantu bey'ndawo zethu ngokuhlukahlukana kwazo. Njengemeya ngithwele ubhasikidi manje-ke emkhandlwini wey'celo zabantu nokubonga kwabantu bebonge emakhanseleni. Nesigungu sami sizohlala phansi sibonisane sikwazi ukuthi senze intuthuko yabantu.